Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze-ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi-ke le video uyibuka ku-TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku-TikTok ufike usifollowe. Ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke amavideo amaningi kodwa amavideo amaningi agcwele la ku-YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka amavideo izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza amavideo ngafaka. Uma-ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho, scrolla semaningi amavideo engiwenzile uzofika-ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho, noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Ukuphupha kunomcimbi. Mangabe umusha ngicela usilandele uhambe uyosubscribe ku-YouTube. Kanti-ke ku-YouTube uzofica inqwaba yamavideo uphinde ubuze kwi-comment bese ngikwenzela nawe yakho ivideo ngiyifake ku-YouTube. Ungangi-inboxa futhi ucede inamba ka-WhatsApp. Ukuphupha kunomcimbi. Lelo phupho lisuke libika ukuthi kukhona okubi okuzovela ekhaya kunihlanganise, okungenzeka kube ukushona, kube ingozi. Alikho lihle. Kanti-ke nawe uma unombuzo ubuza ku-comment, ngizobe sengiyenza ivideo ngichaza kabanzi ngalokho ozokubuza sifake lapha ku-YouTube. Ungakhohlwa-ke kusubscribe bese uyasilandela ku-TikTok ukuze noma ngabe nini masifaka ivideo isheshe ifinyelele kuwe, nisale kahle.